inkosi yesibili kukhishwa uNgalozinde kuPhakameni ithi abantu badlokosha ubaba omncane ngeyibonga ekhuluma ngalo ndaba ithi angazi bayazi njengoba bemdlokoshe ngeyibongo bebemkhipha ithi umuzi wakhe ithi isithatha udlangisa ithi idlangisa akwesihambe seyingqayivele siyobheka ubaba omncane base bekhuphuka ngedoji kunaka bathi bebefika engqayivele eyisiphuma uNgalozinde umthetho ohlaba usomdala emisha msamile unjiniyela wesibili waleli bathi njengoba sisesikhumbuzeni zonjela okuqala waleli bandla ubaba omkhulu wayumvuli wendlela wayibhudoza onjiniyela baleli bandla ulangaphuma Sikode noNgalozinde ngoba uNgalozinde umuntu uyena ufika walenza la ilento eliyiyo leyihlabelelo lezi zayibhalwa ngosiba kubaba omkhulu zayingahleliwe zahlelwa ulangaphuma Sikode zaqala zahleleka waqala unjiniyela oqala ohleli ibandla wafika unjiniyela wesibili wafika engagqoka amashetha amhlophe sasingebahle kanje basho njalo ubaba bathi kwakungekuhle kanje yes wamisa insizwa sasikhona lapha umfana wegqoka ishetha elimhlophe nothayi egqoka ikhothi emnyama wamisa lapha ebuhleni sasikhona wathi niyambona lo mfana wathi kusuka namhlanje akasekho umuntu oyongena lapha ethempelini engagqokile ishetha elimhlophe usho injiniyela wesibili waleli bandla bayazi abantu abasha amen lezi khulande abantu abasha la nikhona nincela ayibonge inkosi kuzolunga ngiyajaha umuntu benibuka umuntu kamshumana uNgcobo isikhathi sakhe amen nani mawudalela umuntu usofika isikhathi sakho ungayifuni lento kube yiyona efuna wena ngoba mawuyifunile uzawashoka uzoba njengomuhlwa eyakhuluma ngayo inkosi ithi kufika indoda la yathi wena Shemba ungithandi sengiyayeka sengiyahamba bantwana kodwa ngiyala nabantu abasha yathi wena Shemba ungithandi yathi inkosi angikuthandi ngani yathi mina ngihambe noyihlo waze wakhothama lamhlanje sengihamba nawe sengabe isikhathi eside indaba yami uyinakile ithi inkosi kanjani angiyinakile kanjani ithi usubagcobile abantu mina ungigcobi hayi kodwa ngihambe noyihlo manje sengihamba nawe sengihamba isikhathi eside uyagcoba impela kodwa mina ungigcobi khanya kimi yilo season yami indaba yami uyinakile ithi inkosi hayi ngathi uyaphambuka mina ngaze ngigcobe umuntu uthi hawu Shembe kanti nawe uyalikhuluma nephutha akaninabo bani baba usubagcobile naba nobani bayafika kodwa usubagcobile mina ngihambe noyihlo ngisengihambe nawe isikhathi eside kodwa ungigcobile usho kanjani akaze ugcobe umuntu iyaphinda inkosi yesibili ithi mina ngaze ngigcobe umuntu ithi hayi inkosi ugcobile isithi wena uyadideka uthi yinye mina into engengiyenza ngiyengikhombisa abantu bomhlaba ngoba nginawo amehlo okubona ukuthi lo muntu uzalwe yini uma ezalwe umfundisi ngimenza umfundisi uma ezalwe umshumayeli ngimenza umshumayeli uma ezalwe umvangeli ngimenza umvangeli uma ezalwe umkhokheli ngimenza ithi lokho kuphela mina enginamandla okukwenza kodwa lo muntu lento uyazalwe nayo ithi kodwa wena mawufuna ukugcoba ngikagcoba
ithi ngizokugcoba ithi kodwa into ezokwehlela uzowoshoka uzofana nomuhlwa ngoba uma uyifunelile lento yale ekhaya ifika ikuwoshoze kwenza umuhlwa bathi abantu awubengcono esomshumayeli uqede wakhuphuka nje wavela wawoshoka kanti mhlawumbe wedalela ukuthi akazafe beyini somshumayeli bathi awubengcono umvakeli ushangazi malume Ankele yami mshumayeli ikade nje yakhuphuka wawoshoka waba yini umuhla ithi inkosi mangikubuka lapha ebunzini lakho akukho lokuncane okubhaliwe ukuthi wena umgcotsho ithi laba bantu babuke babuzi nabo bese ngilibona ugcobo kuwa ngiboni ngisho umugana omncane obhaliwe kodwa mawufuna ngizokunika kodwa uzoba umuhla bayezwa abantu abasha bayezwa abantwana baleli bandla ingakho-ke ungabi nomgcotsho amen sebenza ngethempelini amen wenza izinto ezinhle khona uzothola ini busiso ukuthi uthole umsebenzi omuhle uthole umakoti omuhle wakho umuzi kayihle ungathi usebenza kanti ubelethile ngoba uzokhumbuza umshumayeli mina ngale engaqoqa namanje phela ngithi manje wena wawuzosebenza nje ethempelini kanti ubelethile wemshumayeli ukhumbule ingane ukuthi mina engayihlala lihlala cha buthi ukusikhumbuza uzayikhumbuleke nakona ngeyibusisa izokwehla phezu kwakho amen akuzodinga ukuthi uzukhumbuze ukuthi yimi ngale ngakho leyandle yokusontela mina ngathenga amablocks amaningi kanti wakwathengelani wawathengelani isibusiso wawathengela ukuthi kuthi umshumayeli usekhuphukile abesedubani lomfana nasemakhaya iyadaleka lonkinga mayingane isebenza kahle ngisho ayisalalelo omunye umuntu kulalelwa yona ngoba umzali usaba uthi yona emfaka ini iparish ijika isibusiso sayo ingabe isalalela noma isho into wrong akekho kwazi ukuyikhuza ngoba isebenza kahle ningabi njalo abantu abasha njengoba silapha ngizwe kuthiwa mshumayeli silindele umyeni